Welcome to Diaza TV, another episode of Young Chola, another day, another banger, another hot one, another family king one. Dr. M. Hey, Sentumela. Hallelujah. Sinibingelele bafowethu siyiDiaza TV. Hawo sesiphine sabuya. Surprise lo. Surprise lo ngiphathele yona. Uyophela unyaka. Ayikho so. Noma ngamshaya. Hayi noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Uthi ngiyanithanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Uzithandela nje. Usithandela umnuka wena. Usithandela umnuka. kahle. Yasina nikathi ngiyaya. Welcome to Diaza TV, another episode of Young Chola, another day, another banger, another hot one. Siphansi kweyihlahla alishisi likhipha umkhovu yetsheni bafo. Sentumela sinibingelele sinamukele kuDiaza TV. Isho ngathi Diaza Brothers. Basha kunankinga phela nalapho kusayi family. Bafowethu siyabonga kakhulu for support enisinika yona. Siyabona ama numbers alokho ikhuphuke njalo kuDiaza TV na kuDiaza Brothers. Ningakhohlwa bafowethu ukuthi nalapho kuDiaza Brothers sayidinga support yenu. Nifike nakhona nisubscribe, nibukele, nishare ama video abantu bebuke nala ekhaya nenze the same thing. Niyasazi ukuthi uhlangothi into esingayithathi. Sakhuluma nje ngale Diaza Brothers kisiphazamisa. Yeah, sure. Yes. Manje nje mayiqeda nje kuphela leni esinibukayo njengamanje. Mayiqeda nje kuphela le. Ngoba busasuka ku YouTube. Uvela useshe uthi Diaza Brothers ungene ngale isiyadlala ngo 8:30 nje. Ithi makuphela le iqala ngo8 iyaphela ngo 8:30. Ithi mayiphela le iyaqala iDiaza Brothers ngale iLove Back. So nje ungalenze lo futhi jikele ngalo futhi subscribe ubukele mfethu isicelo kubeka mfethu. I know ngoba nazi ke singodokotela bothando sizodokotela osisi ababili abasibhalele bathi bafowethu bafana bakaManqele bodokotela bothando athi ngiyanazi indume ngayo. Hawu siyanicela abafana bami Sizeni cela nisisize sathi thina kodwa ke ngoba sithunyelwe sibizelwe kulento sathi akulungile sizonisiza Thuma thina siyathumeka insuku zonke sihlangabezana nempica abadala. Hawu Nkosi yami ayine type le ndoda. Yawu ayine type. Hawu ngicela ukuthi abathola ngewethu. Hayi or sasi approach. Kona yeah somehow. Ngicela nisondele Nkosi yami bodade ngicela nize ningene nje ngaphakathi umnyango omkhulu yegarage. Ninjani right? Sikhona Nkosi yami. Sorry Nkosi yami sorry. Ngicela nje ukuthi ningitshele ukuthi ni right yini. Right. Nake Phimelo ka lebitso ke tsotse crawl from Ntombi ke batla tseba ka taba hore o date na jwang le motho wa ka. Wa hlalo tabele. Oje fika nje. Hlalo tabele. Yabona semthembeni nje ngeke uhambe ungadleli. Uthi mawufika nje uthi bengicela ningiphakeleni khani ngena manje. Yabo that's a good thing. Yeah. Wena sisiba ka Naki Ntoyi. Una ubutumelo. Phimelo. Oh wena Ntoyi. Okay. Untoyi ubuya ku Ke makhaya. Sehanijo. Makazane jo. Wala ikol. Bawo. Ke wa Lesotho. Ngishilo makhaya. Okay. Lesotho. Yeah. So Lesotho. Mangizwa ngibuza ukuthi emakhaya ukuthi ubuyaphi ngisuke ngifuna ukunderstand language ekhulumayo yabo. Yabo nje usuthi Lesotho uthi ukhuluma isisuthu. Okay. Mina ngumZulu kuphela. Okay. Ubuya kupha my sister? Mzimhlophe? Ukhulela eGoli? Ke tswa ke le Mafikeng. Mafikeng konje ku Northwest. Ekasini la Yini Setswana? Ke Setswana dali. Wena yini? Setswana. Okay. Ke basitsana Sotho. Language. Into ecishe fani. Same language man? Yebo. Hanyano. Little bit. Lispedi yeah. Isizulu sona? Yo sinjima nyama. Isizulu futhi kube isiZulu isiXhosa Ndebele iSwati acishe fane lawo ma language. Bese kuba yini iSetswana, iSotho, iSpedi. Base kuba isitsonga ke sona bese singena kuphi? Isitsonga sona sihamba sodwa.
Ayangazi. Inkampani ey'mele. Inkampani ey'mele. Isikhundla khona. Abalithathi uhlangothi. No, akunankinga. Akunankinga bosisi bami. Ngicela ukwazi ukuthi ubani igama lamjida ezizengayo la. Kilebo. Hayi seswami uhlala udabeni yazi awucicizi. Uvele nje Straight. ulebu lezengayo la. Kilebo. Okay, uLebu ngicela nje ngizombuza lo uLebu unesikhathi singakanani uthandana naye and wambona phi and yini yachaza ngaye wayithanda. Kile ka mmona ko partying ke na le 7 months ke date na le Lebo. Okay. Yini oyithanda ngaye kulo 7 months yini oyithandile ngoLebu wabona cha yazini. Lebo ke motho handsome, una le lerato, romantic. Oh. Lerato romantic. Oh yeah. Hey. My sister. Yenda. uLebu lona nguwe na umuntu wakho. Yeah, ke motho wa The same Lebu. Yes. uLebu wena yini wayithanda ngaye and ngahlangana nini kanjani and wachazwa yini uLebu? Lebo re na le 7 months re ukwana. 7 months re ukwana. 7 months? Yeah. Umsene ngangena? 7 months. Oh, kwaqala kanye qhubeka. Ne re le mo partying. Partying futhi. Nawe uyahlala le Same partying. place Gojo. Same place. Same date. Same place. How? Cool. Shuthu mana ke wanishela kanye mhlawumbe nahamba ndawonye one approach no 2 or Nah, I was sit that side. okay. Oh usisi beningahlangene beningazani bengasebangani. But then kwenzeka ukuthi umjida wafika kwi same party washela wena washela nosisi wamqoma kade nawe uzoqoma. Njalo nje ngamawele. Yeah, Gojo. So ubani othola yonke lento le ukuthi senziwe ilima la. When and then wafonela my sister. Yeah. But umjida ke umbuzile yini umjida before ufonela my sister mhlawumbe ke noma umbuza nje ukuthi hawu wena ngisanana nawe 7 months and then enhle kuthola kanjani ukuthi unosisi lona ulona nisephathini nonke naye. Ke nkile phone ya motho wa ka. Ka e checka ka kena mo WhatsApp. So ka kena number ya usi ka bala di chat ka thola go ba fana le di picture like ka nne ka hopola gore a usi o ne ke na le ena ko party ke mmone mo la party. Oh my picture is the same picture ilanga the party. Yeah. So yini okay yini lenza ukuthi nje vele usukudumela ifoni kaMjida ifoni kaLebu uyicheck yini yenza usuyicheck because into engiyaziyo ukuthi bathi ongakwazi ukubulala so ucheck ifoni yomfana or ucheck ifoni yomuntu nje. Nah, kri sometimes ubona ka di action or reactor jwang. Which motho it means one. Where there's smoke there's fire. Angithi? Yeah. La kune smoke phone ya khona. hae illa iba ke dutse le ena ona phahama ayo ya rabela ko ntle. So ka tala ka suspect why ya sa rabe phone ke na le ena. Okay. So wena side lakho akwazi ubone next akazi usole next ukuthi uLebu Next. so Tony called you from Yeah. but wambuza uLebu ukuthi awuLebu nakho ngithola i-call manje there's a girl lana uthi nina 7 months ngithola wara Azanka mod. azangambuza so uLebu uzo surprise le eyenzeka la. Hoje. So on your mind bawusuka endlini usuyazi vele ukuthi uLebu uyafeba and uLebu ufebela nomuntu athandane naye 7 months nawe 7 months same place umthola same place la ubukhona engqondweni yakho ukhonani mhlawumbe ufuna amasuka la ufuna ukuthi uhlukane naye ufuna ukuthi ufuna uzomdampa or ufuna aqhubeke nosisi or ufuna a choose Ke batla a choose. makuthi choose usisi It's loba hectic. Ha ke tsebe o tla bona le ke tla decide na re ke etsa jwang. yamthanda uLebu Kakhulu. like bo serious naye Serious kakhulu. mangathi bakuthi ubafuna ukulobola ubuzovuma uyamthanda uLebu Kahulu. bo serious Yes. matho ubethola ufuna ukulobola ubuzovuma Kladime. yini uLebu la nenza yini lengaka Khona into. Usho ba o rata step but then le. my ngathi ke uthanda isithembu ucala umncane no you2 the reason athana nani no you2 waphusha nani for 7 months because competition ube khona ubalance ngapha nangapha uma ngathi ucala ukuthatha no you2 athi at least 10 years ana ucela ukuthi ningavuma yini Na for my side, akina problem. awuna problem so awuna inkinga nosisi Yeah, nginainking. wasuhlaya kancane manje wena uma ngathi ufuna isithembu my brother mayifika lana
the reason nje bethandana nani for 7 months kanje ngoba vele besafuna iplan ukuthi anihlanganise ethi uyajabula senihlangene la uzovuma because ngiyamrata but ke rata isithembu oh rata yena ke rata yena ayisithembu so zonke njani mayithi nje yena hayi nothi uyanithanda uzokwenza ngani I will decide rona ke tsaba but unenkinga nosisi unenkinga naye awumrata akimrata rata okay no asimfonele ulevu asimthinti hayi ngiyalezwa uLebo khona bafuna la hayi mina nkosami ngiyangithanda ukulinda umnikazi wendaba ukuthi afike and then we'll take it from there. Ubani ku date naye between the two? Kimba ngoya ku dating nali yena. Kwena? Okay. So uzomtshela ukuthi ukhona lana ucela usaphuma la ngaphandle. Umtshela usofikile, umtshela ukuthi ukhuluma nobani. Umtshela usofikile la kapho. Hello. Hi Lebo. Lebo njani? Rete. Ke mo teng ga to kopana teng se ke fihlile. Okay. Ke number ya mang yo phone nka? Ke ka di memo phone ya ka e keta o tima ke thotsa botio mo ka se ka di ma phone. I got one. Okay, ke tla o eme. Sharp. Ulebo umhlobo banyene ubuya ukhuluma lephi? Ke Msotho. Wona umsotho. Oh. When understand that. Kodwa phela language now you understand language yona. Ngiyakuzwa hanhle nje. Ne? And vele wena usibind this team Ke siminde because I'm right. You abuhlungu. Sisina ya unankinga naye. Kodwa Moses yakhe indlela othi ngayo. Ngasanfunani. Arielo qasha. Ngomela lo mfana ekhanda umize uthu ekhanda akubekele omunye umbekele vele once. Arielo qasha mme. No, hayi anginankinga. Sondela mana ngapha sisi. Uma nje ukhululeke. Usupportana ebholeni. Ibhola ya support. Ball. Supportana. Pirates. Hayi. Hey, yasiyeke sakhuluma ngalo. Hayi. Hayi siyeke mina lana nto kushuta si chips. Oh. Yabo nje ukuthi manje bekubuza ngibona iskipper esiyela yabo. So manje ngiyabona disappoint. Uthi Pirates. Yeah, bagani. Uyithandani Pirates? Yini nje uyithanda ngePirates? Iyachaza. Iyachaza. Chiefs ayichazi yona. Hey. Chiefs ina batho ba rata ai. Ina batho ba jane? Supportive tsa bona di le rata di bua haholo. Ai. Yo. Okay. So umjida bese mayifika la. Ungamjumpiseli ukuthi kunento osiyazi ukuthi nomunye umuntu yaba relax unokhame kahle and sombuza ngosandolweni ukuthi ukuphethe kanjani uyakuthanda yini and siza ukuthi uqhubeke ukwenza slim uthini because obvious wena usoyazi ukuthi uyakufebela ukuthi oba inakazi ukuthi wena usoyazi and when futhi wena usoyazi ekhanda lakho ukuthi uthatha sephi isinqumo uthatha isinqumo esiright yeah waqhubeka nomuntu okufebelayo kodwa phela kukuwena ke inhliziyo ayiphakela uma usuyamthanda uzoqhubeka naye but mina ngizombuza ukuthi uthanda abantu phakathi kwakho nosisi lomunye uma ethanda usisi lomunye uzoba right uzokwazi ukuba right uqhubeka nempilo ngeke ukwazi ngalesikhwele ona ngeze bafaya okay mfowethu kamba kanjani Inyani noma yini. Inyani. Khawula umnandi bese. Hayi yaphila kapho. Ola. Kishap. Hayi. Nkosi yami. Ikhandlela ayiyalibamba. No bese akusinyani iDweza TV. Igama lami ngovusi lo shusayo uChris bese into eyenzakalayo la ngicela ume nje ngapha qhabu lami.
into eyenzakalayo lana mfethu sihamba sishaya ama-vlog but abantu abathandanayo umama usitshela ukuthi uthandana nawe Yebo. and wasitshela ukuthi namhlanje nina niyaphuma nisathi tshwaye khona la niyakhona akunankinga sigqugquzela lokho ukuthi abantu bethandane ingakho senza lento esiyenzayo ukukhombisa abantu emakhaya ukuthi uthando lube khona akuthandwane akusupportwane noma kuzogxatshwana ihlezi phela ku-happy kodwa futhi kuphinde kulunge kuqhubeke yabo so umama la uyachaza ukuthi nina 7 months nindawonye and uhappy kulo 7 months uthi umphethe kahle akayisoli akayisoli hlobo star hayi namayi kunjalo akunjalo manje ufuna ukwazi nje bese ukuthi ngabe wena nawe bese uyamthanda yini uyisoli mhlawumbe akakubangeli isicefe mhlawumbe yabo ukubona phela uthando masaqala uyamthanda umuntu mase ubona ngase sayakubhora or something hayi cha yena angu phese grand nyamncanywa nami hayi ngihappy okay lo ngiyakuthola unazo ezinye intombi hayi cha or ngeke ngayibuza lo mbuzo ngeke ayiyeke leyo ngiyeke le yozinkazi hayi okay ngiyakuzwa ayilungile impilo yendoda eish so tshela mina manje umama uthola ukuthi unenye indoda usethola ukuthi omunye eceleni ungamxolela yini makasuzwana into kanjalo ayi ngazi yabo ngoba into engakayenzeki sekuzobonakala uma kuyenzeka khona uzongaba into kanjalo okay no mfowami akunankinga nathi kade sifikile lana sesicabanga nokuhamba so kune surprise esiphethe i surprise lesithengile kodwa umama ke ibe choice yakhe uthe umama uyena oyikhethile because uyakwazi ukuthi uthanda into kanjani sekulo 7 months nje so uyakwazi ukuthi yini oyithandayo wena so kune surprise esikuphathele yona sicela usigaya yona bese siyaqhubeka nosuku lwethu nani niqhubeke nosuku lwenu hayi inkinga ayikho ayikho inkinga awumfowakathi ngizocela nje ume la ume nje khona ubheke phambili namama ngizocela ukuthi ume umvala amehlo la emuva yabo phela ngise surprise surprise phela ngeke uyibone nje kumele uyibone isiphambo wamehlo njengentasheni Okay. yakho bafo cha ubafo lo ngimbizayo ke ulo ngihamba naye uyena oyiphethe surprise ngoba manje bungeke ufika ikhona la umbuzo uyibona bese iyamoshela nakho cha uzozithokozela kwami uzomaka uzoyithanda baba bethana le surprise Ha ke sure but o tla choose o tla share. okay ngibala ka 3 bese mvula amehlo le 3 2 1 mvule Surprise. Ngiqale nje ngiqhawule inkabe yami nje ngibingelele unjani mfowethu sikhona ngicela usondele ngapha my sister singaqhubeka mfowethu baqhaza ngapha la yi surprise iyenzakalani lafethu buza bani phansi kwethu ukuthi kwenzakalani usibuza sonke ayi nginibuza nonke kahle mamas fetsakhala Go tseba wena hona ho etsahala. le bokopa o nkhasela gore go etsalang Go re hlalosetse. nami ngikopo ngichazela ukuthi kwenzakalani ayonke impopho ibheke kwena umbhobho hayi kenzakalayo ayikho kwenzakalani ya Hayiyo. hayi lebo yaka ausi a hlalositse hore o thotse di pictures ko WhatsApp le di number tsa ka ko WhatsApp go tlile jwang hore a thole di number tsa ka hore ha o tsebe o etsala eish I think ngathi phone yaka kwakumnandi usafeba ne eish sekunzima manje awazi nokuthi uthini eish angiphelela amazwi angiphelela amazwi awakwazi ukuphelela inkabe yami wena ubucabanga ukuthi lento yenzayo kanti izophelela lapha because now ububabhanqile labo sisi or ubabhanqile so ubucabanga ukuthi wena ngubabhanqile kanje ubucabanga ukuthi izophelela lapha ayi bengingacabanga ukuthi izophela mhlawumbe noma angisho ukuthi izophela mina izophelela laphi what was your intention mo wenza lento le mo uthandana nabo boyi2 kanjani buzoqhubeka noyedwa egcineni or buzoqhubeka nabo boyi2 or buzobahlanganisa bezane or buzoqhubeka nje kanje bengazani egcineni bekuzokwenza kanjani
iplan yakhe ibithini hayi kugcineni bengizosala nalo ngijabulisa kakhulu ubani ojabulisa kakhulu hawu mamasa ujabulisa kakhulu yeah akujabulisa kakhulu uyangijabulisa kodwa hayi kangako ukubone nini lokho ukuthi uyakujabulisa but hayi kangako and lokho kujabulisa kakhulu ukurealize nini lokho ngikurealize anginasho ukuthi into ya engathi isikhathi sihamba kanjani mhlawumbe ama months or ini ngoba kule 7 months kahle into engayisho mina bengifuna ukuzinjoya kubo bobabili nje yabo ama feelings nje ukuthi hayi yazi inhliziyo yake njengoba engaphakelwa ama feelings angeke ukwazi nokuthi nje sometimes ukuthi nje ukhethe noma ini yabo yazi bafu ngiyamuzwa uyachaza kodwa ngimuzwa uthini uthini bafu lento yenzakala laba mfethu Shalosa was re kopane re le two all along mo 7 months nye why no sampotse hore than waste na kwa ka umpotse hore wa uthabisa nambe bina same question bethu zimbuza yena ukuthi why ungambuza my sister ungamtsheli ukuthi akakuthabisi ngimtshela kanjani umuntu ukuthi akujabulisa umtshela kanjani so you rather ukuthi uqhubeke uthandane naye lokho umenze slima nje uthi all along unsum pretendela awuna lerato mo so akujabulisa ngani mfethu awusho zininto ezenzeka uthandweni khona ukuphathwa kahle khona ukukhishwa khona kwasekamereni khona kuningi akakujabulisi ikuphi uyalwa manu my sister yabo uyalwa uyalwa yabo mina njengoba ngiphansi yabo yenihleza phezulu yena uphezulu lophansi lona kuphi yena hayi lo hayi liphansi lobabili relaxing hantle untloela hampi lebo untloela hampi mo 7 months nye ka ofela ntse ke dula le wena o tla ntshitela ka awa so utshela mina nje kunesitory nesizwile la futhi esenye ukuthi my sister uhlangana naye ephathini same day same party na ngomunye bashela lo same day baqoma the time ufika endlini omhla eqome efonini usuthatha amanamba lokho nixoxa waqoma nalo lokho nixoxa waqoma bozizwa kanjani ngaphakathi uzizwe isikhokho uzizwe ungene enkingeni uzizwe emaqinisweni abe ngizizwa ngathi hayi yimi ngifikile isizini yakho vumile man of the match manje njengamanje isizini ithini mase kunje kanje ngibeka ku number 9 last number lose but then usengayilungisa ngithi bese ucacisa into yakho ukuthi kahle kahle yini ungayitshela labo sisi ukuthi okay njengendoda beka njengendoda because njalo sobanjiwe lento uthi binzima ukuthi uyisho useyayazi ukuthi akuthabisi useyazi ke manje so yini ofuna yenzakala ufuna ukuthi azame indlela ukuthi akuthabise mo uqhubeke naye or ufuna ukumiyeka uqhubeke noma sister lokuthabisayo vele engaqala ngikusho asikisi kubo bobabili ngiyaxolisa unanki uyangijabulisa ande bengathanda ukuqhubeka just like that phela jwalo yazi futhi khona ngifuna sikumention ku my brother mhlawumbe before asho lento ayishoyo ngoba ungakafiki la mfethu uthe my sister aka mind ukuba exchange so uthe aka mind ukuthi ningathandana ungathandana naye uphinde uthandane naye nibe kwisithembu so ungaqhubeka ke mfethu yo ayisithemba mangithi ngithatha ukubheka kahle sizongiqaka okay hayi first time ngezinto nami ngiyaqala nqa hey bang uchujalo chukin 20 weekend seditse vele umchusa this girl aketsebe ke arabe ke reng next week emisetsa ke pelo mpe inhliziyo bane ukopana le gone same place same day
wa tseba man o le go ola lo ntse o bua le nna o ntse o bua le yena wa bona eish and then ke nana ka ba o motho wa ka like ke mo ha ona motho e mo eish nkare na le teng ngasho ukuthi beka khona ubani umuntu njengoba manje nje sengicacisa engifuna ukuba naye angi-understand mina ubuthini umbuzo umbuzo akabuzanga uma isithi ukuthi ube khona nomunye umuntu angazi uma isithi ubuze ukuthi yena njengoba bekazitshela ukuthi uyi-1 wena uthini ke mina ngiyamnyasho ukuthi sekayi-1 manje uyamkhipha my sister ngala what if naye uthi uyakhipha aish makungabe uyangikhipha because nake khona uzobe kuyinhliziyo yakhe bhuti wami yabo ayikho into engingayenza mhlawumbe ikhona kodwa inhliziyo yakhe mase decide so wena uthi ngapha right uthanda my sister kuphela uyakuzwa lokho kuyawukho you know why isho la intention it's uratang ke thabetse ha re o rata nna because nna ke lebo ke amrata and ne ke tswetsitse hore ke jola le yena ke le mo ke sa tsebe hore ka nna ba wanchitela so ha choche e ba wa motloela no mpulela nna ke amrata ke tsamale ha ke motloela ke amonga bele ke tsamale anginankinga ukuthi utsamaya le yena ne I want you when you take that decision and bear in mind ukuthi if I'll find out thanga ukuthi ubeka khona besazoqhubeka enzeni akwenze islim that's number 1 okusho ukuthi lo muntu lo useyibreakile ini I-trust uyangibamba manje usesho phambi kwakho ukuthi okay hayi uthi uyamhluela lo so wena awucabanga ukuthi mase nithandana futhi uzophinda thola omunye umuntu azozama ukumfihla futhi naye because sometimes my sister ezinye izinto ezinye izinto awukwazi ukuthi usubonile iproof yokuthi hayi upoison lo but wena uqhubeke kuhle uzokwenza lo poison uzokubulala so wena kahle uyayibona impisi or uyabona ameva ukuthi hayi nanka ameva ngizongena kodwa kuwo it's fine leyo kodwa phela yini isinqumo sakho it's your decision ukuthi are you willing to forget and forgive lento akayenzile there's nothing wrong with forgiving but taking him back might cause you trouble because uyazi ukuthi kwenzakalani so unsunga decide ukuthi which one is better ukudila nepain yokuthi usumshiyile or ukudila nepain akasazokukhoza yona efuna abanye abantu la ngaphandle akazobafihla futhi kina na re yintsing hana bale if ya ka pheta happy nka motshwarela only for twice I pheta khatla la boraro this was the first one. This one is the first one. I told her second one. So the third one ke am dam. So is there any chance? Tama fa second chance. Okay. Ibile nyango ihambayo. Ngiyaqala ukuzela. Angihambi nyanga mina bhuti wami eish. Yini engaka my sister. Enza ukuthi uthi wena hayi yes uchithile and manje uyacheata futhi okwesibili ngizokunika enye futhi chance then mase uchitha kwesithathu ngizokushiya yini lengaka oyithandayo ngaye kuba nikiyamrata phela nje ngiyamrata phela no it's fine my sister ngeke sikuphikise inhliziyo yakho ingqondo yakho umzimba wakho konke kwakho umuntu lo wakho naye mina into engayisho nje bafa uyamuzwa usisuthini ngiyamuzwa cela ungayithatha advantage ngosiso ukuthi ngoba uyazi ukuthi ayisazotholela enye ithuba angazi mhlawumbe ngicela njengokuwena my sister ngiyazi ukuthi isimo asikuvumeli njengamanje umpopho ubheke ngakuwe kulungile akunankinga kodwa nje njengomuntu osifazane mhlawumbe kulento esibabazayo wena yini ongayitshela my sister la nje njengomuntu osifazane umuntu osifazane kule situation hayi na ke re kuwena my sister ke a le thabela ka gore le bothusitse wena
mara lebo ngutile ntho tse ngata ngutile lesson a ska dlala ka wena ya ka happy a o bontshitse ya ka dlalile ka nna le sa o pekilifisetsa di blessing mo legatong la lona ka leboha ausi ha ile mona o mpha motho wa ka ka leboha Proud, ne? Like very, very proud. Like, are you proud of yourself right now? I'm proud of myself. Are you proud ukuthi choose when? How were you gonna feel if beka choose now sis ngayicela? Would you buzomfuna still if beka choose yena? Ke tlo mo batla back. Buzombatla back. Yini lengakwenza my sister? My sister njengoba ngisho engiyenza kukuyena ukumthanda mhlawumbe ama mistakes namaphutha vele singabantu yabo kodwa hayi sajabulisana mina no my sister njengoba umjabulisa nalo omunye my sister because naye uze wathi akamandla even ukungena kwisithembu but then kodwa ngenxa ukuthi wena uthi uright ngaye ayikho into esingayenza ayikho into engayenza vele iadvice yami nama ngaba ukuthi engayifosteli kuwena nkasenami itsithaba kibona ore yahlutse yes akayibona ukuthi yahlwezi ayibona wena wayibona ayibona wena ngawurata futhi because ubuhlali but then bathi uthanda liboni twa uthanda liboni wefosi kodwa lo phela ngaboni mase kunje guys yilo lo yazi ukuthi my sister ne my sister ngoba esho nje ukuthi bafu uthanda liboni wena ubonile yabo with your two own eyes wenza ngathi awuboni just because uyamrada lalela ke yazi uvuka ngethuba uvuka ne wenza nje izwa yempela yabona bothe wena ezongaboni ukuthi ba wena unamsebenzi wena ezongababoni my sister you know Pilo akopilo la my sister yakayuyena akopilo my sister akopilo la ngicabula simdedele my sister my sister una vele uright konke ufuna ukisho kubhodi alright okay Ansheme asmayilela Nkosi yami sisi wabani uyabona le moto la nginankinga my brother my sister bo love Dave umzwela utheni uthe uma kwaphinda wafeba uzokuxolela futhi hayi angiphinda nekusaphinda cha my sister bo usela silete boyisho vele ukuthi mayiphinda enze nye flop uzomxolela ngiyamxolela futhi kwe-street then ke hayi laba kuthi uhlala sayitha kaboni ngiyamxolela yamhlwe uzothi mhlawumbe enze flop yokuthi athithe nomuntu mhlawumbe ogulayo avele kwe-street uthi uyamhlwela kade sekushiye nokugula kiyangake ukena ene kiya doctor le bayimunca bayikhipha ingculazi doctor banomshilo omunye ingculazi unazihlala nayo uziyofa my sister mhlawumbe understand the question yami ngithi mina ungathini lokwesithuma esiyachitha achithe nomuntu ogulayo abuye azolala nawe and bese uyagula wena umxolela ngithi ngokwesithuma umxolela alale nawe ugula angisho ukuthi uzokwenza then okwesithathu yaphinde bese uyamyeka already na vele ususele neshandles ke hlaya ko clinic na boy munye kibone na ke thusa uyibonela ngamehlo ne because of lerato lerato nje into engithandayo my sister lokhu nje lerato uthando lokhu nje lerato to ke toshwela lerato hayi ukuthi imali hayi ukuthi yini lerato nje phela lerato lamphallo wamrata hahulu yo yini ongayicela mhlawumbe kuye ukuthi mhlawumbe ucela ukuthi behavior kanjani ukuthi nibe right ukuthi na ube happy mhlawumbe ufuna ashintshe maybe yini ufuna ukuthi ayenze ayishintshe ukuthi nibe right mhlawumbe ke tlo mo be fatshe ke bueleng like ke mo khalemele mo a etsa diphoso tsa hae di tlogele mo ke etsa diphoso like jwa so ke angutlwe ke sho ntho ya yenzeng hana jwa ke sehlola ipheta hape like because ke amrata lebu hey you got yourself a woman imbokodi yangampela uyoyiyekela wena uyabona mfana kithi uyoyiyekela uyabona la yilaba le type hayi
ngiyakufeba Ngiyamthanda. ngiyakuthanda ngokuxolela phinde ubuya futhi angithi ukwenzile lokho phinde ubuye so my king the only thing you can do at this point because my sister nathi singakhuluma naye kodwa kuyavela ukuthi uyakuthanda uyakufrustana uyangibamba whatever that you are doing to her ayishuthi ku right uwenza kahle it's just that nje ufake nomunye umuntu which is wrong so ufaka umuntu wesithathu uyangibamba so nakekela my sister mfethu njengoba naye kunakekela umnakekele the way umthande the way akuthanda ngakhona even though uthanda ungeke libe equal but try and meet her halfway udaba zokuchitha mfethu hayi phuma lapho uyakuthanda uyakuthanda lo uyamthanda uyamthanda hayi uyamthanda ngempela anagala awu wadat hey cha I know lungile bayafunakala manje ngosisi Yeah. hayi ku right Ngicela ukunipha nje ibosiso niqhubeke nibe right bafo mphaze kahle Yeah. my sister ngiyathemba nizoba right ngiyaqhubeka nosuku lweni le date okay sharp mona hayi papa yini awuzwe hey yeah hayi inkunzi ulepho hey lengabo akayidlayo because nalo uthe hayi yena kamind ukuba isithembini futhi khona lento le ulebo akabanika yona labo sisi esingayazi hayi ayikhona no ayikulungile bafethu ningakhohlwa ningaqali nihambe shintsha nje kancane go to Duyaza Brothers iyaqala manje iya premier njengamanje iyadlala manje iyaqala i-left back iyaqala njengamanje ngo-8 so ngiyacela bafethu shonani ngala funa subscribe and comment lenze the same thing eniqeda ukuyenza manje ngapha kwi-Duyaza TV it's the same brothers akushintshe lutho same mics yebo same people odokotela same doctors same hospital yebo akushintshe lutho akushintshe lutho same babukeli same Exactly. nina same babukeli suka ngala ungene ngala unesikhathi esiningi apho sokusibuka siyabonga salute take us home hey langalomzuzu welcome to Duyaza TV another episode of Young Chola Mdaram another day another banger another hot one another family king one Dr. M hey siyanitumela hallelujah sinibingelele bafowethu siyiDuyaza TV awu sesiphine sabuya Lolo lo surprise lo ngiphathele yona Uyophela unyaka ayikho so noma ngingamshaya hayi noma ngingamshaya hayi akezwa wena ufuna impama uthi ngiyangithanda yazi ukuthi mina nje ngikhiphe uzithandela nje usithandela umnuka wena usithandela umnuka kahle yasina ni athi ngiyayi